Sibonge kuba Mshumayeli kade sifundele umthandazo wasihlabelelisa noma kade ecula ngelinye ilanga ngohlabela umthandazo wesabathu uyahlatshelelwa uciko UShembe uthe ihlabelele zamaNazarene namhla uthi umkhokheli inkonzo ngeyakhe ntambama noma ku-14 kusho ukuthi ayikho indoda eganiwe eyobiphekelwa namhlanje ilethele ithi usuku lukaNkulunkulu nomama usuku lukaNkulunkulu nomama ayokhuluma nabo. Ngithi angibonge khokheli nabashumayeli, ngibonge uma umsebenzi kaNkulunkulu uwenzeka. Ngibonga imishado kade ikhona, kule mishado kade ikhona iningi layo bekungoba bekade bephelelisa, kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu bayalilalela bayalizwa. Siyabacelela ke sibusise sivela kuShembe bonke laba kade beshada nabasendleleni abafisayo, sicela uNkulunkulu abaphe amandla bafike emakhaya bashisa impepho bacele. Abantu abadala esithi balele bayibalalele uma ukhuluma ekusasa, balalele futhi uma uthetha ukuthi kukhona into engaphethe kahle emhlabeni, bese bebamba umhlangano bese bexoxa bese bemsola lo ovimba izinto zakho. Unelungelo lokuthi uma ufika ekhaya, uma usuyishisela impepho eParliament lakini, ufike uthethe uthi la ekhaya ngalanda ingane yabantu angaze ngikhiphe lutho, aningilekelele ngalutho, kodwa ngakho umuzi wakho baba, kodwa akukho ngiphusha kukho. Lengane yabantu ehleli la ekhaya engakaze ngikhiphe lutho, thini ngecala liwela kubani icala, ngoba igama labantu lithi umuzi wakho, uyathetha emsamo. Angazike khokheli kuyabanda, bengithi ngizoza 14 ngisezi kuyabanda, sami ingozi yashisa namhlanje, shisa kahle ku-14. Ukhona ivesi engicela silifunde, mhlawumbe inkonzo yami izoba lapha, isihlabelelo sika-95 ivesi lokugcina ungifundela lokho, ngoba njengoba sizela ithe ingoma yethu esikushunyezwa UShembe kuyasisindisa. Akungasindisi inyama, akusindisi umphefumulo, kusindise nekhaya esikulo, kusindise nawe umuntu ubonakala ukuthi lo useyiNazaretha, usesindile, ufika uShembe wamsindisa, awufunde la ngifuna ukuya khona. Namhla uyayakha imizi echithekile. UShembe lo esuka ezulwini efike emhlabeni, wafike wavusa imizi, wayakha imizi echithekile. Uyena oyikhuluma lokukhuluma Bombe, uthi uyayakha imizi echithekile bese enze njani? Namhla uvusa amanxiwa ezizulwana, imizi engamanxiwa yezizukulwana uyayivusa, ngoba angikho 23 kodwa benguhlanganisa u23 no14
bese sibuka ukuthi yona imizi yaphila noma kungeyona inkonzo yesabatha, bese sibuka ukuthi isonto likaShembe alifi yini. Mhlawumbe sesifaka imfundo kakhulu phakathi. Uthi uShembe yena ufika uzokwakha imizi efile. Amen. Uthi nemizi engamanxiwa uzoyivusa yakhiwe ibe ngamanxiwa. Inkonzo yami ke ila emakholweni. Akukho yini esikwenzayo. Ngiyabonga mama mkhokheli. Ngiyabuka emva kwakho kuhlele manje. Ngiyaya nami ku-23 kuyofanele kulungiswe kuhlale kahle esontweni. Kopi phethi. Amen, angibonge mawabo. Okokuqala ngisezweni likaShembe. Amen. AmaNazaretha anezifo bashumayela ayazamula. AmaNazaretha anemoya. Kukhona izinto noma ngiqalela ukuthi uNkulunkulu engakabi mningi emhlabeni uShembe, abantu kade befa bengayizulweni. Asivumelaneni lapha. Uma umuntu wala eSouth Africa yakwazi. Abantu kade befa bengayizulweni, athi umuntu mayishonile ebonakala ebusuku ezulazula kuthi usibani bani uyabhoka. Amen. Anikwazi lokho. Amen. Wafika uShembe waqeda lokho, wathi abantu uma sebehambile emhlabeni yena ezulwini unejele lakhe. Lapha abonayo kade bona emhlabeni uzobabopha khona zaphela ipoki. Ithi indaba yethu obaba bethu noma okhokho bethu ukugana babe kukheva. Ukukheva uyabona imoto uma izifika ejikweni ingajiki ngoline wayo inqamlele kwa right. Iyakheva leyo moto ikhathi ijika. Omkhulu bethu babebona intombi bayithwale bayifake ekhaya, bafike ekhaya bayidlisa umuthi, bayigcisha umuthi bakhanda uthando. Ithi ngavuma ukuthi sengizomgana kuyima behamba beya kubo kwayo beyomemeza bathini boba. Bathi fundelani nganeni inganeni ikithi sekuzoqala. Wafika uShembe wakuqeda lo. Wathi ngizonigeza abantu abamyekani ukushela abantu ngemithi ngoba uyavuka umuthi umuntu uma iseshonile ube umoya wesilwana. Leyo nto ehlupha AmaNazaretha. uShembe yakugeza, asisondeleni kuShembe sizogeza abazali bethu ababeshelwa ngemithi beqhishwa imithi. Ngoba lokho kuzabona esinakho haya kukhona kwala ikhazanyulwa la ekhaya. uShembe yasigeza. Asizobageza abazali bethu leyo mkhuba ababeyenza. Ukukhuluma kwami kula mama umkhokheli, ngizalwa abantu besintu hayi besizulu. Kukhona ababekhuluma bekwenza bekufunda. Ayikho into uShembe wafika wayiqeda AmaNazaretha eyayenziwa abantu eyiqiniso, kodwa iqeda ilokho kwakuyimkhuba njengoba waqeda ukuthi umuntu akathathwe ngenkana yogcisha umuntu. Wathi la ebandleni alikhandayo esizweni asikhandayo insizwe yofika ihlala esipholi ikhulunyelwe o-anti ngaphandle komuthi yona okwayo ndizobe ikhipha isandla isixhawula okaNkulunkulu lokho senza khona. uShembe wafika ukuguqula lokho ukuthi uma umuntu efuna ukuganwa akasukusukela intombi ayifaka umuthi ngoba ekuhambeni kwesikhathi lo muthi uzohlupha.
kwake kwagula uma wami nginofakazi walokho ngize emva kwakho njalo mkhokheli ujike eThekwini ngabona ukuthi ngihamba ngenyama kwake kwagula uma wami uzwa ngekhuluma lento hlala uma wami ahayize ekhaya hlabelela indoda hlabelela nje ingoma esingazazi ongezona ezasesontweni yangiphatha kabi lento kwase kufika laba bantu abafoja inkolo kaShembe abakhuphulayo kwafika omunye umama babembiza bethi isithunywa wafika umama wathi lo nkosikazi unedlozi yathwasa kufanele ayothwasa ngiyabuza ke mina into mangiyinyanya mawuzwa ngiyibuza nje into kusuke ngingayithanda ngase ngithi mama mawuthi umama kayothwasa ubani la kwamkhabelo wayisangoma wathi cha ngimbona enobungoma mhlawumbe bakubo ase ngithi naye ngoba uyathwasa uhamba umthwasisa wayesemthatha wathi ngokuthi awufuna thwase ngcono ngicela ukumgeza wayesethatha inkukhu umkhokhele yana ehlathini eyomphala ngamazipho enkukhu wathi sumgezile wabuya umama waqhubeka nalento bayezwa kade esontweni uma size la sizocela uShembe asigeze lo khokho bethu ngase ngikhuluma nayo le ndoda sikhuluma siye kuhlabelela yathi hayi mina ngangishela uma wakho nobaba wakho ngihlule ngoba enenkomo sengahambe emhlabeni umama wakho ngangimshela ngomuthi baba wakhe emshela ngithe mangihambe emhlabeni uNkulunkulu wangixosha ezulwini ngabuya ngayohlala ekhaya esakweni bekuthi njalo ntambama ngikhanyise wafika ubhuti wangixosha ngase ngihamba ngimlanda lo baba wakho ngoba sisodana kanti udaba uyalwazi wafike wakhuluma nayo le ndoda wathi suka ithi le ndoda ngihleli kulo muntu ngoba nginayo indawo yokuhlala uthando lwami lwalukuye anginayo misho indawo emndenini anginayo indawo ngisho ezulwini manje uthi angihlalephi ngoba ngangisebenzisa umuthi wami yiwo ngidonsayo uthi angizohlala lapho engangiwufaka khona kodwa umama wagcina ngimthatha ngimisa enkosini inyanga izulu yafika inyanga izulu yamgeza yathi tshela lo muntu sengimtshelile akahamba muke kwabakubo yilaba abantu ufuna sibageze ozwe esontweni usindwa amahlombe wazalwa umama kanti wayishelwa ngemithi cishe imithi indaba yami ke ila cishe sengiyafika ethempelini obani mkhokhela ababulala imizi amadoda noma obaba bobaba yini nibulala imizi tanini amen cha omama babulala imizi khokheli nalo unkoti luqhethe emva kwakho ake liphakamise isandla olwashada ngesonto ngomsombuluko lwavuka lwamekeza emzini olugane kulo kodwa wamekeza emzini akaphakamisa isandla phakamisani bantu ababo nithe obaba babulala imizi akekho umuntu omgane ongekakwazi ukumekeza walotsholwa wakusina waba nesicaba akakakwazi ukuyombatha ingubo nendoda engazange amekeze niyezwa bobaba akaphakamisa isandla umama owamekeza ngaphandle kwamakoti benansuku ehlasa bese esho ukuthi lezi ngane 14 kuqama sontweni owamekeza kade shada ngesonto wavuka ekuseni ngo-4:30 wamekeza bawu4 kuphela abantu abamekeza bomakoti kwadalwa yini ngingamekezi kusho ukuthi nisenza intombi ke siyabonga bomama Nkosi nibusise ngicela ku14 nilikhulume lo daba celani kumkhokheli nifundisana ukumekeza
awukwazi ukudedela umkhwenyana zombatha ingubo nawe ungazange umekeze kuseni kade ushada ngayizolo ntambama. Ake baphakamise izandla omama ethe ingane yakhe iqala ukuthola umntwana emzini wahamba wayofuba. Akithi ngithengi ya14 hlanganisa no23. Wahamba wayofuba ingane yakhe ithola ingane emzini la igane khona. Kuqani bomama asebehambile bayofuba lithi igama lami umbuzo wami imizi yamadoda ibulawelani mayethu UShembe uvusa amanxiwa uyayakha. Akaguqu mama sekwahamba yofuba organisile. Okay, kanisile ekhosini bakwaZulu waya wayofuba guqa. Mawungayanga hlala phansi. Ningibizile ku14 anithi. Mshumayeli ukufuba nawe akwazi. Mshumayeli ongeni. Anizintathe igcawu kuwe. Kaze kufike umuntu. Umama ezala wakho cha ngikhuluma isiZulu nje phaka. Awukazi ufube. Uyofuba. Wewe mama ibulawelani bezi amadoda libulawelani isonto UShembe khanda abantu khanda isizwe sisho. Uma ngikhuluma ngokufuba engibuka uNdlunkulu awunayo ingane esiganeni. Awukazi ufuba ingane yokuqala itholakala emzini. Uyekele nokufuba uhlala Nkosi bona ngo banikazi bomthetho. Uma umakoti eganile eqala ukuthwala ethola umntwana emzini noma ngibuze kaShumayeli ngibuze ebandleni ukuthi isonto likaShembe libulawelani lesi yasigubhu senkomo yomqhoyiso ehamba naso umama ezala afika ahlala emva kwesivalo bese sisika athi ngicela umntanami athole ingane emzini. Uma isitholakala ingane yini angayi ayofuba ngoba ukufuba ingubo zokuqala zaleyo ngane zithengwa umkhwekazi wakho. Bathi sebekhohlile bese sontweni esemizini yamadoda baganile ingubo zokuqala ufanele igqokwe lengane. Fanele kuze umkhwekazi wakho afika ngene ahlala endlini kamlingani wakhe kufika ubaba wakho ambingelele ambuze athi uzobona ingane efikile lethwe umntana wakhe kulomuzi. Aphuma ubaba wakho akubize wena mkhwenyana athi hamba asiye esibayeni. Afika akhomba imbuzi uthatha imbuzi wena uye endlini uye kumkhwekazi wakho ufika uthi nali isobho mama engikuphekela nomzini baba ngizobonga ngoba uzongitshela ukuthi ingane yakhe izala umntwana la ekhaya nayi imbuzi bese umfaka isiphandla umthela ngenyongo avuye kusasa thatha uhlangothi abuye ekhaya. Akhona kwaManazaretha lokwathi UShembe wakwenza. Namhla ingane zethu ziyakhuluma kodwa bakhukazi bethu abakazi bafike bazosho ukuthi ingane zabo igane kuphi. Batshela umndeni la ekhaya yimi ngizala lengane la ekhaya egane la ekhaya. Mhlawumbe ulimi lwesigodi ngakithi kuthiwa ukufuba. Nango ukubelethisa. Bangaka sebebelethisile. Abaguqo mama sebebelethisile. Hayi kukani bomama kukani ababelethisile. Uma ningabelethisile izingane zenu ziganile nithi ingane ayikhululeke kanjani emzini. Idalo zalomuzi aziyemukele kanjani ihlale kahle zibone ukuthi yafika unina wazofakaza ukuthi ingane yakhe iganela ekhaya izela abantwana kujabula idalo. Zijabula ngani idalwa ungabelethisiwe? Umkhwekazi engafikanga ezobelethisa emzini. Akakaze ngiyabonga nomnkosi kubusisa akakaze UShembe asho ukuthi akuyekwe ngoba iyona impilo yabantu balelizwe. Iyona impilo yethu okwakhiwa ngayo imizi. Mayethu UShembe uyayakha imizi namanxiwa uyawavusa. Asikulandele okwenziwayo. Asikwenze okufanele sikwenze. Ngoba
kusasa kuzoba inkinga bobaba yihlazo singamanazaretha uthi awukazi umbona umuntu wakini ngishisalukazi ngishikhe kwenza umsebenzi awuphuphi mupha. Uyayibona indaba la ikhona ya khuluma ngento babulale zone inkomo zasemzini njengoba beqhethile omakoti bangaka bayibonga omakoti noma omama sebeganile bangaki abaya bayobonga inkomo emzini. Inkomo zendoda ziyabonga ukulotsholwa uyabonga endodeni thwele sizokugqiba amasonto umakoti uzogqiba amasonto noma engayanga yena kuyintombi kudalwa yini ingoba ziyatshontshwa inkomo ulotholwe ngenkomo zokutshontshwa. Uyabona nasemzini ngeke uhlale kahle ngoba ulotholwe ngenkomo zokutshontshwa. Inkomo zendoda ziyabonga, inkomo zomkhwenyana ziyabonga. Silindileke ababa bakhongi bakhona la abakazi bangitshele lutho ukuthi kuzintombi zizogqiba amasonto ngilungisa imbuzi yazo. Bakhona abakhongi bami sazoba ne-meeting yazo nabo bayongibuzela ukuthi akuloboleke kangayini kahle. Sisenkonzweni makhona sisenkonzweni yokuthi uShembe uthi uvusa amanxiwa asefile. Kufanele sibheke masingamanazaretha ukulimala kwekhaya ukulimala kwamakhaya. Kukhona engibathethelelayo omakoti abahleli nabayeni babo ngesimo umkhokheli sokungathandwa abazali bakamkhwenyana abanenkinga nomama ezali. Mhlambe nami ngibalwa lapha ngibalwa kanjani umkhokheli uthi uma wami hawu abashana bakho awusabaphi imali ngoba usuganile. Khuluma ngabantu abanoyisa abanonina babo. Ngayibuka lento ngathi nawo umama uyacabanga ukuthi lento iyezwakala kimi. Bakhona amakoti abanjalo abala eGoli ngoba umndeni wabo ungabajabuleli. Indaba ikini ke bomama ngoba kukhona insizwa la mkhokheli akulungisela lolu daba futhi okufanele ilobole zigane kodwa khona insizwa la ethi mayiholile umama ekhaya afone afuna imali athi imali yokudla ayikho mazi uthi inyanga iphelile ufuna imali yokudla ayishathi ngifuna imali engaka. Uma uthi uyalandela uthola ukuthi ingane egcwele lapha ekhaya eza amadodakazi okufanele zondliwe lo mfana uyogana nina akhumuzi kayisi. Sitheselana icala esingalenzanga. Omama bethu yini bangabi neqiniso atshele udadewethu ukuthi hamba utshele uyise wengane ayondle ingane noma ihleli la ekhaya. Angathi akandlela ubhuti wakhe ufuna kakhumuzi kayise. Into engihlathi ukuthi nalonkinga kuyiphoqa manje inhlanhla ukuthi kulo miganwa ithatha umakoti wayo izohlala eGoli kufumuzi kayise kanti umndeni kingi nomndeni. Ningangizwa kabi bodadewethu cha likhe icala kimi. Angisho ukuthi nonke kufanele ngamvuni angisho kanjalo kodwa ngikhulumela abanenkinga enjalo. Iningi inhlanhla ukuthi ifika la ithi ngifuna ukucela kodwa manje inkinga isekhaya mangithi ngifuna ukubeka imali umama uvela ayifune. Angitshele ngezingane zodadewethu ngani sekuyaholwa babethula amaphoso uyazondla ingane yini yekani ukuthatha le mali yengane okuthiwa yeqolo ngoba naba nenhlanhla nahola ningasebenzanga kahle kahle le mali kwakufanele iwele ngapha ubani osabalazayo
abantu abaningi bale mali akiholo kidlule kithi niyenza bodadewethu hayi msana ubhekisa amakhanda phansi ake nihole nje nidlulise ngakithi ungihalisele nje uthi buka amandla akho ngiyawadla nengane khona uzokwazi ukwenza into ebonakalayo ngayo nami ngizophakamisa isandla ngithi kulungile hamba kuyothengela ingane lokho kufanele ukuthengele khona kodwa yekani ukuthi manje ihola nicabanga izikweletu zenu mhlawumbe umama mayesengasekho kulungile ubaba ongasenayo hola uhambe uyothenga ikhombo uhole uthenge isaka likaSebendu libeke ngoba uzokwakhela lengane ikusasa layo niyenza bodadewethu yekani ukuthenga amabhayi niyeke ukufaka inkophe ngayo niyeke ukufaka inwele ngayo niyeke ukuthenga ukhilimu ngayo ake ngisho ungathatha u10 kule mali uyivulele ingane yakhe iaccount uyakhela ikusasa ngoba imali yayo noyise wayo unqabe nayo uma kukhona okwenzayo uhola imali yeqolo nezingane noma u20 nje inyanga nenyanga ubeke noma u50 u50 ngonyaka wenza mali ikhula lengane inayo into nayo ake nisibheke isimo esikhona uhulumeni esinayo akafuni abantu balelizwe basebenze babe nezinto ufuna abantu balelizwe bahlupheke azolokhe bakhohlisa athi seni ngivoteleni ngizolenzela ukuthi sivote kuphele zonke izinto usho njalo ubaba ebuhleni isikhumbuzo wathi ngisho abafundile sengicabanga ukuthi ngibatshela ukuthi abathatha amajazi bawabeke bazisebenze baye esibayeni bafuye babe nezinto zabo bayeke ukuthi khona izinto abazoyithola kuhulumeni noma bazoyithola balungile ngoba imisebenzi iphelile sina leso sibusiso UShembe siphesona makholwa ukuthi asisebenzeni uma ethe kupheleni komthandazo sithabatha igede silime sizophila isibusiso UShembe sinika thina asibeni abantu ababonayo ukuthi ikusasa lingakuphi ngiyayicelela nje impela izingane ezihola imali yeqolo ukuthi omabazo abawenza umusa ezinganeni kube khona abakubekayo bakubekela ingane ukuthi uma isifunda noma isikhulile ibe lento ezoyenza uyazi ukuthi into engayisebenzayo imnandi kanjani into mawungayisebenzanga kulula ukuyidla ufana nabaculi onje bemnandi uyathi mayikhiphile izimali ithi fu bese hayi ngizoyidla ngiyiqede ngiphinde ngikhiphele irecord liphinde lithe kanti into ephelayo ukhona indaba engifisa ukuyixoxa sesivala inkonzo uphu sibiya uyayithanda usibiya lena ukhona ngiyithande mfoka sibiya mawuyixoxa edlula endabeni kaShembe uma ungakwazi ukuhlukanisa uShembe ukuthi uNkulunkulu kukhona indawana mkhokheli okufanele sihlale sicabange leyalolu suku lokufa ithi indaba yami kwakukhona uanti la ekhaya niyamazi umama anti umamasha wayengagidi wayehlula anti umamasha beno anti umayibisi babengagidi babehlula ithi inkosi langa ngelinye ilanga Manazaretha inhliziyo yami ibhlungu umoya wami ukhubekile kunomntanami ekade ngithi ngihamba naye endleleni kade ngihambi naye engathi inkulumo yami ifuna ukugudla ngase inganene ezimbuzi nansuka yokungahlukanisi noma yokuthanda izinto kade ngithethe icala nobaba ucele lwendaba yamafoni angisiye umngane wefoni sabe imkhuba yayo ithi inkosi langa usehambile emhlabeni kodwa ezulwini kaShembe akafika ngicela siyibuke lo ndaba ngithanda mayixoxwa insizwa kaSibiya ngibuke ukuthi le insizwa le iyazi ukuthi uShembe uNkulunkulu uShembe ufuna
UShembe awufuni izinto eziningi, ufuna umphefumulo wakho khonze yena kuphela wazeni ukuthi uNkulunkulu. Amen. Ithi inkosi ngihambile ngamfuna Esihogweni ngimtholanga. Ngihambile ngamfuna ejele ngimtholanga, kodwa umsebenzi kaNkulunkulu wayewenza, awukho umhlangano wayewuphutha. Basobhe omama 14 wena uqondene neweekend. Angabi bikho umama ongeze kuba khona kusasa azonikela u14 ngoba uyofana nomama ongenayo ibhayili. Ithi inkosi ngize ngaya Esihogweni sikaSathane ngamfica khona. Niyezwa makhosazana, khuluma ngo-anti owayegida kume wonke umuntu. Mase kuthiwa ishaya isigubu sibuye elunchini, ubuka u-anti umamasha. Ithi inkosi ngimfice khona. Ngafike ngayibuza inkosi yaseSihogweni ukuthi umntanami ufunani kuwe? Uthi wathi uSathane, hayi Shembe wami lo. Uthi wathi hayi kuyena wakho wami lo, ngiyamazi emgidini begide, ngiyamazi emhlanganweni, ngiyamazi ku25 benikela. Uthi yayisi wathi uSathane akaphumi la ngeke ngimnike Shembe wami lo, namo wami, nginobufakazi engakuveza ngikukhombisa ukuthi wami. Ithi inkosi ngihambile ngawulanda intombi eyivunule, senza nesigubhu, sakhala isigubhu. Uthi wanyakaza umamashe Esihogweni sikaSathane, wenza lento wayenza emgidini. Uthi ngase ngithi kulo Sathane, uyambona ukuthi uyena wami? Uthi wenza uSathane, yebo ngiyabona Shembe, kodwa ngibona kancane, ngicela nami ukwenza kwami. Thola ndeginci. Hey, uthi akajayivanga wayenza ame ngonyawo lodwa jayiva. Uthi wathi uSathane, namo wami, nakho kwami kade kwenza. Ithi inkosi ngahlala phansi ngathula, ngathi konje le ngane ngoba ngiyayazi esontweni, ngiyithanda, ngiyilanda kanjani. Uthi ngase ngithi amaNazarethana hayi ibhayili. Ithi ngase ngilanda umnikelo wakhe ka25 nebhuku lakhe ka25 ngakubeka. Uthi ngathi wena ndoda, umntwana wami lo, nawu 25 wakhe kade unikele uhamba, naye imvunulo yakhe awungikhombise wena ekade kunikela kuwe, uphi umnikelo nawo? Uthi wayisithi uSathane, anginawo mina 25 owakho kaNkulunkulu. Ithi ngamzuza kanjalo, wayesephuma Esihogweni wakhishwa u25 wakhe. Ithi inkosi ngawuthatha wonke u25 wakhe ngawunika uSathane, ngathi akasale nawo akhonze wona. Ngathatha umuntu wami. Uyabona umnikelo ukuthi ubaluleke kangakanani. UShembe akusinto okudlala mayitha umnikelo esontweni abeke igaba. U-anti umamasha wakhishwa Esihogweni sikaSathane, wakhishwa u25 wakhe. Ithi inyanga yezulu umuhamba endleleni ebheke ezulwini, udlule emahlathini, uvinjwa kukhona abanenhlanga. Isho njalo inyanga yezulu ngo86 ithi kukhona abanenhlanga abayothi mabehamba kuqhamuka unwabu luthi nami ngifuna ukuya ezulwini, kodwa ulimi lwami alukho, ngabulawa ngasikwa, kwase kugcwatsha wena inyama yami ikuwe. Ngicela ungayi ezulwini, mina ngingayanga. Ithi inyanga yezulu ngiye UShembe acaphule umnikelo wakho ka23 anike leso silwana udlule wena. Uyabona u23 nje ukwenza istokfela wena uthi unikela ngaleli langa uyiphutha. Ingilozi ka23 ingo23, ingilozi ka14 ingo14, ingilozi ka25 ingo25. Efika ibhale thina ngemfanekiso yabantu abasemhlabeni esithi abasibhale babhalela ingilozi. Ngizama ukuveza ke bangcwele ukuthi uShembe ufunani kithi. Umsebenzi kaShembe siwenze ngendlela afuna ngasifundisa ngayo. Ngiyacela ke mkhokheli nibakhumbuze labantwana, kakhulukazi leyo kumekeza insizwa eyicelile. Awukwazi ukuyothenga isiphasi makoti. Niyezwa insizwa eyicelile, awukwazi ukuyothenga umakoti esine ngesonto bese wena uzohamba ukhohlisa uMagubane. Ngizwile uMagubane baningi asebakhohlisile la, wathi inyongo mkhokheli ithele umbhedeni wenzela ukuthi unkosikazi angahambi.
Uyokhohlisa uMagubane. Akavuka ekuseni umakoti ngo-4 amesangweni nodadewabo bamekeze sifuna umeke mkhwenyana umeke imbuzi ecelwa zintombi ekade iphelezele inkosazana izogana seziyehlukana nazo seziyamkhulula ukuthi usungaye esiphaza uyothenga uthenga kanjani intombi zingamekezanga uthenga kanjani esiphaza umakoti engamekezanga ekuseni avuke ekuseni amekeze emzini wendoda ezogana UShembe akakuvalanga lokho nengqiba basonda kayivala uma intombi sizohamba iyogana iyohlanganiswa ithathi ithumi intombi ziyekini ziphethe zikuthele zikuthengayo zifike zingene ziyendlini ngama wakho zifike ibeke ukudla zigidele uma wakho zibuye ziyelaweni lakho ziyoshaya umgidi ukhiphe imbuzi uyihlabise wena mkhwenyana ngoba zizobonga inkomo oyilobole ngazo akakuvalanga uShembe lo inkomo zendoda ziyakhuluma lapha esigcawini basho njalo obaba mabebongela awumvilakazi akekho fike wamuhle umshado wamvilakazi akufananga neminye esike sayivakashela mkhokheli sithi masithi baba wethula ingane yakho usitshele ukuthi okhokho bayo obani Shembe fundisa kangaka madoda Shembe fundisa abantu ekhanda abantu abanomzana bakusasa asitshela ukuthi okhokho bethu babephila kanjani bakwenze kahle kwaVilakazi basho okhokho babo basho yise uVilakazi wazi washo igama elasho uyise wathi mntanami uganwa isigcawu sakho asoba sesibayeni umakoti uyohlala la ekhaya angisho ukuthi igcawu ziba sesibayeni kodwa ziyasiza njalo igcawu insizwe njengoba lihleli nezingane zabantu uyabona mawukhuluma ekhaya kungenzeki lutho ufanele uhambe esigcawini wagida buso khona izalukazi zayihleli lebhokisi likamakoti bakhona bakomalume kamakoti bakhona lapha esigcawini ufike ukhulume esigcawini owama kuso mdla uganwa ukhulume uthi ngisizane la ekhaya akwenzeki lutho mina nanilethele ingane lihleli lebhokisi la ake nikhulume nabantu balelizwe uma ungenaso isigcawu zokukhuluma ngoba nokuzaleka kwethu akukalungi kahle sinezibongo eziningi nayo into eshama Nazaretha kakhulu asazi icala hayi icala liko baba mkhokheli asibaxolele omama icala liko baba uma uhleli nengane abantu ungayiloboli ungayishadisi ukuthi lezi ngane oyizalayo zizobiza siphi isikole isiphi isidalwa nedlozi lezi ngane mayishisa impepho zizokhuluma ithini zithi ubaba wakamkhizi kodwa engenzanga lutho engagidanga nomama singekho isigcawu ayikho impepho eyisisekelo ayikho impepho eyinkatha yalezi ngane likini icala madoda ake sinyakazeni kulonyaka ke sinyakazele ingane zabantu esihlala nazo sinyakazele ukuthi amakhaya esifuna ukuwakha awakheke uthe umfundisi mkhokheli kade ungekho Liza kazosihlabelela ingoma ka-147 Bashumayeli basibusela inkonzo uthe ayivalwe iphaza kodadewethu likhona kodadewethu hayi sivaleni iphaza labantu abadla ngesikweletu bayokhokha nini hayi nami ngikhathele kuhliwa ngesikweletu manje noma ngabuye emsenzini ungabhekanga ngoba udon care vala esiphaza ukhathele edla ngesikweletu umuntu ofuna ukungena esiphaza adla kakhokhe ake nikhokhelwe nani bantu abami ngoba nizelwe abathi kunihlanganyela namatshe angiguzula phinde nabo bahambe lapha hayi sebengamanazaretha khokhani insizwa khokhani bobaba engihlala nengane zabantu sinigidise nizale ingane ziyonilalela nizale ingane ziyothi baba
zizale ingane ziyothi mama, hayi ingane yokubiza ngetime. Niyalazi leli gama lokuthi time la afika kanjani? Thina sakhula siganga siyalazi. Igama lokuthi time vele elomuntu omdala kodwa linaso isibusiso. Wawuthi mawuyoganga kube khona oma lapha. Uthi akagada ukuthi akekho umuntu omdala oqhamukayo. Mayebona umuntu omdala eqhamuka uzokhuluma isitsotsi sakhe athi hey time Joe bese uyabaleka la uganga khona. Lisho kumuntu omdala. Kodwa manje selisetshenziswa ngathi igama lesintu hayi lokutsotsi alinaso isibusiso. Igama lesibusiso elikababa nomama. Bengithi ebandleni lonyazi asisukumeni makholwa silungise ukuhamba kwethu ukukhola kwethu kungafi kubulawe yithi esingayinaki izinto kusho ukuthi bonke omakoti abangayibonganga inkomo bayakoloda nathi esiganiwe insizwa omakoti bangamekeze ekseni bayasikoloda kusho ukuthi njengoba sithenge iziphaza sithenge intombi sayicela ngenyongo kodwa zintombi ngoba imekezanga kukhona okunye sengigcina engifisa ukukubuza khokheli yini enakuvala ukuthi uma umakoti ezogana kube khona izintombi asala nazo ngaphandle kwamakotshana eziwu4 neziwu5 ezizomletha phela umakoti esemekezile zimlethe ngo10 kuwe insizwe nezwe insizwe akumekezwanga kina ngithi zimlethe ebusuku ngo10 uma uphaqa uyomeka phinde ziphume naye ziyolala la dining room kodwa manje insizwa zithi sipari silethe usisi uzokubona lesikhathi isukuma usukuma uvale eminyango umphushele ngo4 ekseni yizo lezi zintombi ezizokuvusa zithi awazi ukulala nodadewethu wena sitshelanga ukuthi umkakho lesikhathi uvuka ezinye ziyahamba ilanda uma wakho afika umama eminyango zithatha ishiti ziphume nazo zinika uma wakho akikiza uma wakhe ekseni athatha ishiti ayongena esibayeni azunge izinto zala ekhaya ukuthi hayi la ekhaya kufika imoto enenumber plate yazocetshulwa la ekhaya kwavalwa inloko hawu abasakwesi kuvaliwe sontweni ubani thina osikikizelayo ngosuku lokuqala kade uyothenga isipazi ukuganiwe ukikizela ubani wena bese ihamba lezintombi zifike zitshela umkhwekazi wakho zithi mama lapho kade usithume khona besihambise umgqomo ongenambono nesizwe izulu ajabula umama umkhwekazi wakho athi emzini kwasibanibani kugana ingane yami intombi nto ngoba nabo ufakazi ekade bephelezela umakoti wakho basala naye baze bayobona lapha ekade kumshikashika khona kwathatha ishiti balinika uma wakho waphuma uma wakho wakikiza akulona isonto kaShembe leli hamba lapha sigeja kuphi futhi Nkosi msabezulu amen Nkosi msupha ngoba ngcwele 147 chilezi